sompaka kwasa ngalele kusile sompaka kusile sompaka kwasa ngalele kusile sompaka kwasa. Siyanamukela kuSolomoya TV nokhuluma zibuko. Mkhulu siyabonga futhi ukuthi siphinde sithole ithuba lokukhuluma nawe ukuthi ufundise isizwe ngezinto zesintu nokuthi ukhanyise lokho umoya okubonisa kona. Amen. Ngiyacabanga mkhulu isihloko sanamhlanje sizokhuluma ngomehluko phakathi kwamagama esiLungu noma amagama asetshenziswa kakhulu kulabo abasicindezela. Athathe lamagama alethe la esintwini ahlanganiswe nezinto zesintu kube ngathi lamagama asho into efanayo engasho into efanayo. Isihloko esibanzi lesi ngoba emagameni kuphuma izenzo nendlela esizothi ngesiLungu phecelezi esibehavior ngayo. So into eyenzekayo mkhulu uyothola ukuthi nalana kulento yemimoya eseyiminingi kangaka abantu uthola bafaka amabhayi bakhuluma ngedlozi kodwa akalibiza ukukhuluma ngama ancestors. Uke wathinta enye into yazi iDlomo wakhuluma ngendaba yamabhayi enziwa eChina kodwa ebisetshenziswa yithi. Yebo. Bese bekhona abantu abawadefendayo. Abantu abathize kumele bawagqoke amabhayi athize kodwa abayiquestion le yaseChina imimoya yonke ababuza ukuthi yindaba amabhayi egcwele kangaka kule goli lonke noma itheki lonke bengawazi ukuthi abuyaphi kodwa bazofuna ukuthi ilama Somalia ilama China zonke lezi zinto lezi kodwa asikho lapho. Ngicela ukuthi mkhulu ngiphinde ngibuye kuyo yona lento yamagama olwimi noma lento okuthiwa ngesiLungu language. Kuye kushiwo mkhulu mapolitika ukuthi isingesi noma isiLungu ulimi lobuxoki. Ulimi lamanga. Okungathi noma umuntu efike ecourt athatha igama elilodwa alicacise ngendlela eziningi and la kunento makucaciswa amagama ngesiLungu kunethema abathi etymology. I-etymology ikhuluma ngokucaciswa kwamagama ngendlela wena owaqonda ngayo. Kunjalo omunye umuntu lelo gama angaliqonda ngenye indlela kodwa i-etymology inendlela ukuthi iqhaqhe igama ilicacise ngenye indlela. Kunjalo. So lana inkinga esinayo ngakumbi kule age ye social media kakhulu. Kunabantu bayathwasa kukhulunywe nge-initiation. Abantu bakhulume ngedlozi, isithunywa, imimoya njalo kodwa umuntu akhulume ngama ancestors. Kube ngathi umuntu ukhuluma ngento efanayo. Ngabe omkhulu nokhokho mabephakama bezwa umuntu ekhuluma ezama ukubacacisa ngesiLungu omunye umuntu akhulume ngesithunzi kodwa esiLungwini kunesithunzi kunedignity kuneshadow kuneshade kodwa thina sinesithunzi nje kuphela. Uyayibona lento esho mkhulu. So mkhulu ngizocela ukuthi usikhanyisele ukuthi wena umoya ukubonisa kanjani ngalento yamagama ngoba ngiyazi ukuthi abanye bazozama ukuthi lento bayijustify noma bayicacise basazothuka ke hayi bazothuka kule mawukhuluma isiLungu wenzela ukuthi wonke umuntu ezwe bengaboni ukuthi yiyo lento abelungu abefuna ukuyenza ukuthi ukuze thina singakwazi ukukhulumisana sodwa mabakhulume ngesiLungu ukwenzela ukuthi noma yini bayasihlukanisa ukukhuluma sodwa bayizwe nabo bakhuluma ini kodwa umuntu ukhuluma ngemimoya kodwa akakwazi ukuyicacisa ngesintu sabo. Abanye basitshela ngama-galaxy ney'tazi yonke le kodwa mangathi yini galaxy ngesintu sabo akayazi. Mkhulu sengihambe kakhulu mkhulu so ngizocela ubulise ucele abantu basubscribe abantu ba like abantu ba share kodwa mkhulu bazi ukuthi abantu
wena ukhuluma ngendlela obuniswe ngayo lamagama esilungu esiphinde siwathole la esintwini ngakumbi kulezi zinto zemoya thatha intambo ngizingela kuNkulunkulu ngizocela ubulisa abalandeli. Amen, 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 amen. Siyabonga kaMhlongo. Sibonga nje ukusinika leli thuba. Siyabingelela lapha ku Solomoya TV. Siyabingelela sizokhuluma ngodaba olujulileyo. Kodwa liyayihlekisela nje lolu daba lolu. Sizohleka kahle namhlanje. Liyayihlekisela kodwa uma uzolilandela ulibukisise kahle lujulile. Lunamandla futhi. Amakhulu luzovula abaningi umqondo. Luzophinde futhi lusithukise ngabantu ngoba bazofuna ukusithuka bakhulume zonke indaba lezi abayikhulumayo abathi bayayithwasisa bakhulume izilungu ezingaka. Mina ngazi nokuthi kuthiwani manje lezi zinto zabo abayikhulumayo bathi idlozi liyayithwasisa. Yebo liyakwazi ukuziveza lizivezele izinto elizifunayo phezulu kwakho noma endleleni yakho kodwa manje umcathulisi uyamdinga ngoba lamaphupho alulimi olujulileyo ongeke ukwazi ukuthi uzicacisele wena awukwazi ukuzicacisela amaphupho ngaphandle kokuthi umoya wakho uzuqhume ukwazi ukulalela lenkingi ukuthi leli iphupho malimi kanje lisho ukuthi malimi kanje lisho ukuthi kodwa ukuqhumisa lowo moya udinga umelaphi noma udinga umsizi noma ngeke ahamba yokuguqisa kuhlalise phansi kodwa uyamdinga umsizi okuyena ini umsizi ozokusiza. Sibuya lapha ke emagameni anjani aphambanayo nesintu kodwa kube kungawesilungu. Lapha ke olimini kunamagama angekho esilungwini. Kunamagama akhona esilungwini angekho esintwini. Kunamagama akhona esintwini angekho esilungwini. Isilungu ke sichaza izinto kaningi boqala usibone lapho ukuthi sichaza izinto sikhulume ngaleli igama ngaleli kodwa sibe sisho into eyodwa. Thina sikhuluma ngento eyodwa nje. Sikhuluma ngento eyodwa nje masithi lokhu kuyilokhu. Masithi lokhu kuyilokhu. Uyabona? Kwangiqale nje kujuleni kwengibuye nayo. Lapha abaqala besilimaze khona kuno education. Education ukuduka. Education ukuduka ngisho kanjani na? Siqala ngesibopho nje noma ukubulawa komqondo komuntu omncane. Makukhulunywa ngengane okuthiwa izalwe singakafika isikhathi abaziyo ke ngalolu limi lwenu bathi ipremature. Bathi yini ipremature? Okusho ukuthi kukhona izinto ezingakanjani engakahlumi. And nalo premature awusho ukuhluma kwezinto. Usho ukujula nokukhula kwakho uqonda izinto ngenye indlela obungaqondi ngayo ngalesi sikhathi usenjani useyingane ngoba ethi lengane ipremature. Kodwa thina sithi lengane izalwe kungakabusisi isikhathi kungakabi zingakahlume ezinye izinto kuphi kuyo nanso ke lengane engakahlunyelwa izinto. Akwesikhulume ngengane ke manje esizaliwe noma ezalwe ngesikhathi lapha ozoqala uyibulale khona kuze ngutshene ukuthi le education umdukisi kahle lo. Leli gama balithatha lapho laba bantu ngoba ubabuza ubazwa nje bekhuluma nge-education ukuthola ulwazi. Angilulaniso leli gama kodwa manje leli gama leli mawuthi uyabuya kulo education ke umntwana emncane 2 years 3 years nimthatha nimusa lapha kuphi ecrash useyoqala manje uyolinyazwa kuphi la emqondweni wakhe kuphi lapha ya elokuzaneni ecrash lapha uyoqala. Angithi lemfundo le ithathe abesimame abasuse emakhaya yathi abayokwenza njani abayofunda mase befundile kufanele ukuthi benzeni basebenze phela akazi ukwazi phela ukufunda nje kuphela angenjalo angasebenzi. Okay uzala abantwana lo muntu la ekhaya fuze ngabe ugada leli ekhaya umfazi usuku umlandela ukuthi azokwenza azogada leli ekhaya lakini kube uyena olunothisayo
ulinothisa apha emsebenzini emqashweni laba linothisa khona ulinothisa apha leli khaya lezi ingane zizokhula namuphi umthetho yena ngeke kuphi esemsebenzini zihlala nobani nomsizi wakhe lezi ingane lezi okusho ukuthi zizokhula ngomthetho kabani kamsizi ngoba naye umsizi ukhuliswe ekhaya ngendlela yakhona angidwa ngezwe lo mfazi uyamthatha uzala lezi ingane zili igazi lakhe lezi ingane kodwa ayikhuli ngomthetho waleli igazi lakhe zikhula ngomthetho ka-anti la ekhaya owenzani lo anti ongumsizi wala ekhaya lo muntu lo anti lo usemsiza kuzo zonke indawo ulala nendoda yakhe wenza zonke lezi zinto angithi uwashela le ndoda ama-anda izinto zangaphansi uwashela le ndoda angithi wena uyisifundisa ufundile wena ufaka inzipho ey'ngaka enganganalo iphahla lami ufaka iy'nkopo ey'ngaka ngeshoba lehashi ufaka iy'nwele lokuzana izoshiswa isitofu uma upheka wena uzoyithatha-ke lo anti le ndoda yakhe alale nayo ngoba uyayiwashela indoda iyophume ngathi emsebenzini ibuye ilale nalo anti ngoba lo anti lo indoda yakho uyazi ilambile uyazi ingawashile uyazi ingagezile uyithelela ngisho amanzi ebhavini angithi senahlala ndawonye ney'ngane uyazi yonke indawo usayazi ngisho inquma ngoba uqala ukuyazi ey'ntweni zakhe zayo indoda zangasese le ndoda le uyaphuma uhamba nama-andayo awuwazi nokuthi mangaka ama-anda endoda yakho indoda umfazi lo anti la uhamba nama-andi owasebenza lena uyabuya indoda yakhe mayike yabona yena ujeke umilu nje mayike yabona lo mfazi lo anti ujeke umilu nje mayefika kuwe uyalala ujeke ngoba iy'ngqondo zenu ayifuni ukusebenza igcwele le-education le edukisa le ngqondo le igcwele lokuduka le-education le ngifundile mina nginama-masters nginama-degree uyayibona-ke i-degree ithathela indoda yakho manje i-degree kanti lo muntu ongafundile uyazi ukuthi umuntu ongafundile uhlakaniphe kangakanani unothile la ngoba zonke izinto zakhe zinjani ziyimvelo la ikhanda lakhe la ayidukisiwe ayifakwe limu olungaziwa izinto zakhe uyabona nje mina ngumZulu mina kodwa isiZulu ngeke ngasikhuluma njengakudala ngeke ngasikhuluma makuduka mina ingane yami izoba njani yona ngoba mina ngingasazi isiZulu sakithi ngiwumZulu ngiyimi nawe usazi isiswane sakini uswazi isilungu esiphezulu ushanga inzipho engaka ngathi ezokhozi hayi mina ngifuna iwivo awuyazi kwaleli zinwele lezi ukuthi zazakhwephi sisemagameni ke asidukisayo angene ne-education lengane le uyithatha uyise crash usuqalile nje uyibulala umqondo iyagqilazeka kunezinto ezingakahlumi enganeni engakabi mature njengoba ushoni ukuthi premature engakabi mature kodwa lo mature mina uyangilimaza ngoba phela manje umature usho ukujula nokuqina kwakho ukuthi usukhule usuhlukene nezinto zobuntwana kodwa manje nithi umntwana uyipremature umature akasho ukuhluma kwezinto usho ukujula kokukhula kwakho manje ke lo mntwana lo lezinto ayikahlumi una 3 una 2 uyamthatha umshonisa lapha ecrash mawufika lapha ecrash lo mntwana lona mawuqala nje uvuka emsebenzini wena uzovuka ngo4 lo mntwana ungena ngo6 noma ungena ngo7 noma bangena ngawo 8 lo kodwa lo mntwana kuze umlungisele wena awusithi unaye ku-anti uqale lapho ubulala umntwana umqondo wakhe lo mntwana kufanele ukuthi umlungisele wena ungena ngo6 emsebenzini ungena ngo7 manje ushaya u7 usukuphi usungenile emsebenzini uyavuka ngo4 uyavuka ngo4 uyavuka ngo5 kuyakhosa ukuthi le ngane wenze njani uyivuse uyiphazamise kulaba abantu bakuba bathi bayayembatha uqala lapho kumqondo
wengane noma wethu ukulimala. Lengane bekufanele ukuthi ikhule iziyohlanganiswa 7 no 8 bese ikhani yokwenzana. Iyongena ke lapha esikoleni lapha eniyodukisana khona. Iyongena lapha esikoleni eniyodukisana khona. Ngoba kunezinto ezingakahlumi kuyo. Kunezinto ezingakahlumi kulengane la ekhanda layo. Uma uyivusa isiyaqala iyadisturbeka la ekhanda. Isiyaqala iyafa umqondo iyaphazamiseka la emqondweni. Ngoba ibisathi isenganywa amathonga isalalelo ukuthi kuthiwani. Basayikhulisa wena usuyayiphazamisa. Ufana nalamafoni esinawo thina. Lamafoni esinawo uthi usalalele amathonga ekhuluma ikhale nqinqinqinqinqi. Oh. Kwenzakalani manje? Yangivusa lento angisayitholanga lento beyikhulunywa umkhulu. Ikhulunywa umkhulu. Manje inkosi yami lezi zinto zokufika. Ingakho nezihlahla zokufika beyibiza ngama alien plants. Ngoba zizihlahla engaqondakala ukuthi ziphila impilo kanjani. Ezibulala futhi ubukhona bemvelo. Ngoba ziyisithi ilanga zimuncela amanzi phansi emhlabathini. Ngoba lezi zihlahla zikhula ziye phezulu zisithi ilanga. Lezi ezemvelo sezingaka. Lezi sezingaka. Angithi uyayibona? Abelungu bakhuluma ngo3. Bakhuluma ngo3, bakhuluma ngo3. Ubuthathu bomuntu u3. Zimbane ezisiqu namagatsha phezulu. U3 lo. Nitshela ukuthi nina basho u3 ngoba kuyisihlahla kusisihlahla. U3 wobuthathu bokuphila komuntu size sithi kumoya thina indiki indawo linono. Ubuthathu lo. Ilanga, inyanga, zinkanyezi. Ubuthathu lo. Bakhuluma ngo3. Sibuye size ku degree. Balaba babambe u degree. Ngine degree. Kodwa mawuthi uyalibuka leli igama lika D. Lishukwehla. Ngoba uDayi usho ukufa uDayi noma uDayi osho 2. Manje izwa nje yonke leyo nto leyo. Usho kubili. Kodwa lo D mawuthi uyabuka leli igama lisho degrade. Ukuzehlisa. Uyazehlisa ingabe uyademotewa. Bonke kuno destroy. Nokudemolate ukubulala. Yizo zonke izinto ezeshayo nezehlisayo ubumvelo bakho nemfundo yakho. Ngoba uqale lapha ecrash. Degrade. Uqale lapha ecrash. Wafa umqondo ngoba izinto ayihlumile la. Utshelo ukuthi ufeyile isiZulu kodwa isiZulu sincelebeleni. Ukhula ngaso lesizulu kodwa ukuthi usifeyilile. Ufeyile isiXhosa kodwa isiXhosa ukhula ngaso isiXhosa. Ufeyile isitswana isipedi ziningi isisuthu. Isindebele uyasifeyila. Uyifeyila kanjani into oyikhuluma ekhaya? Wangayifeyila wena into oyikhuluma la. Kahle lesi sizulu esisifunda lapha ezikoleni siyiso. Kucanga usobala ukuthi akusiso. Ngoba ukwazi ukufeyila uyifunda kanjani nje into ephila kuwe? Ungayifundiswa kanjani into ephila kuwe? Ngoba kubulawa lento yalolulimi ukuze silahleke sidukelane thina abantu. Ngoba ufundile ongafundile umbukela phansi. One diploma ubukela one degree umbukela phansi one diploma. One masters umbukela phansi one degree. One doctorate umbukela phansi one masters. Manje uyayibona zonke lezi zinto lezi. Ukuthi zisibeka ngezigaba ukuze senze njani? Ukuze sixabane, singezwani. Siyazehlisa, siyayidegrade. Lo muntu ongafundile ungaphezulu kwakho wena uzehlisile uzibulela umqondo ngoba ukhiphela kokwakini wahamba wayofaka ongakwazi. Siqale sagqoka izikhumba. Masisuke ezikhumbeni sizogqoka isizwe indwangu ezimhlophe. Sivala lezi izikhumba.
Masibuya lapho lezi ingane seyifundile manje. Sigqoka isigqoko esimnyama. Somyezane, bathi umyezane. Isigqoko lesi sinalezi insepho ishoba leli lemnyama. Ishoba lemnyama lemoya leli. Ishoba nabalozi. Umyezane ke uyangena empandeni zane zokukhuphula isithunywa sabalozi noma okhambeni. Uyabona nje insepho lezomlozi uma ihamba lapha emanzini noma ishivuzwa umoya zenza nje nale yanto bathi umyezane ngisawugqoka iziqo hey ngiyokhuphula imfundo yami i-degree yami hey i-degree yami yini i-degree ukhuphuka noma kwehla uyadegrade we ushona phansi ukutshena ngemasters imasters yini imasters okusho ukuthi masters okusho ukuthi zita ezifileyo bonke lezi zinto asiqondi thina ukuthi kushoni sikuthatha njengoba isilungu sikusho bese siyitshela ukuthi kuyikho sikuthatha sikuphakamise kanti sikuphakamisa phezukwethu yithi esizehlisayo siyayicindezela uma siphakamisa khona kwehla thina sishona phansi sibuye size lapha kulaba abathi amadlozi ethu ama ancestors uyabona nje lolulimi lwesilungu olungena kwimimoya luyimoshile imimoya lusimoshile isintu sethu lukumoshile ukuphila kwethu lolulimi lwesilungu ngoba ushilo umfowethu wathi luyixoli luchaza izinto ngaziningi lube lulodwa manje isibulele kakhulu kunabantu abanobelief bathi ubelief usho ukukholwa ukuthatha ukuthi ubelief usho ukukholwa ukuthatha ukuthi ubelief usho ukukholwa ukuthathe kuphi wena lokho ngoba ubelief uyalizwa igama lithi believe uyalizwa lithi shiya leli igama lisho ukushiya alisho ukukholwa nokukholelwa lisho ukushiya babuye bazothi ancestors igama lithi ancestors alisho ancestors lisho unassist us okuqhaza ngokusobala ukuthi lento kuthiwe bashiyeni ngoba banisizi ngalutho ngoba izinkolo zigibele phezulu kwamadlozi nemimoya yethu ehlanzekileyo engeyemvelo zazokhanda imimoya engcolileyo uzayivusa ngaphakathi iphakeme imimoya kuthwasa ngisho ingane na 2 years iyathwasa ingane nga 2 years yobuye ngizokuchaza nalokuthwasa ukuthi ukuthwasa kuyini silahlekile bantu bakamoya silahlekile education sidukile ufana ngisho naleli igama lika Sun usun oyindodana usun olilanga uma uzolijulela leli igama lika Sun ulalele njengoba liyilo ngiyolichaza lika daughter ngoba lamakhehla afuna umtshena ngenye indlela kodwa leli igama lika daughter lisho ibala lokuzigcina kodwa ibala lokuzigcina ngeke lishiyo udaughter mawungathi uyabuza nje leli igama lithi daughter lichazana ngeke baze bakutshela ibala lokuzigcina kanjani idot le ebekwa la ligcina ubuntombi bakho ubuntu bakho likutshena lokho leli gama leli ukuthi ngithola inkosazana kuzobuya inkomo zami engalobola ngazo unina igama lani leli dot leli libuye lenabe likutshene ngomhlaba ngoba umhlaba uyibhola nje uyidot phela umhlaba uyidot umhlaba uyidota umhlaba umuntu wesifazana umhlaba noma umhlabathi ngoba kuyatshalwa uqhume
kuphi kumuntu wesifazane. Angithi uyayibona sibuye la kusana. Laba abantu bebeqonda ukuthi usani lo wendodana usho ukuthi ukuvela kokukhanya ekhaya. Ukuvela kokukhanya ngoba lesi sibongo sala ekhaya sivukile ngalomfana. Okusho ukuthi isabuyela lapho ukuthi indoda iyilanga. Usani loka SON nosani ka SUN bawuphendulile. Bakhipha lo O bafaka u noma bawuphendulile bakhipha lo U bafaka u-O ngoba befuna ukuthi kuvelile ukukhanya. Bhekanike nibone ukuthi zonke lezi zinto zisuka kithi. Yithi esatshena belungu ukuthi umuzi uyavuka uma kuzela umfana la ekhaya. Awufi lo muzi la ekhaya uma indoda izele izingane zabafana. Awufi umuzi uma injani indoda izele izingane zabafana. Noma itshale esibelethweni sikanini unina wazala ingane yomfana. Uze baze bajabule abesifazane uma zela umfana. Ngimzalela indlalifa, ngimzalela inkosana. Yebo, uzale ukukhanya kwala ekhaya. Leli ikhaya ngeke lacima uma kukhona leli ilanga elilendodana. Usani osho ukukhanya kwaleli ikhaya. Hayi usani lona nicanga ukuthi nina usani ngoba kuyindodana. Basho ukukhanya kwaleli ikhaya. Bakususela elangeni. Baze bathi abanye abafowethu ngisho igama leangel. Aliqhamuki kwingilosi akusiyingilosi. Lesithi ingilosi thina. Iengilosi, iengele, iangel. Angithi manje uyalizwa nje nawo leli gama. Angel or angle. Angel. Uyalizwa nje ukuthi lisuka kuphi leli gama. Alisho ingilosi. Lesithi umoya wengilosi, umoya wengilosi, umoya ongcwele. Uthatha umoya ongcwele ngoba umoya ongcwele yinono, umoya obunene. Umoya ohlanzekileyo ongenamaqubu. Umoya ongcwele. Bakhuluma ngomoya ongcwele ongabazi. Uyazi yahla umoya ongcwele, uthi umoya ongcwele, uthi umoya ongcwele mabehlona. Abazi nalo moya ongcwele ukuthi yini lo moya ongcwele abakhuluma ngabo. Ungcwele makwenze njani? Wona lo moya abakhuluma ngabo. Umoya ongcwele umoya wabantwana. Iangel, iengela. Igama kuleli igama leangel lapho kwakushaya khona ilanga kakhulu noma lapho ilanga elalivela khona kakhulu. Noma lapha ilanga elalehlisela khona umsoco walo. Noma ukuphila yilapho kwakutholakala khona ukuphila. Kukuphi la kutholakala khona ukuphila? Kuse-Afrika la kutholakala khona ukuphila. Izitshalo ukudla ini sithola la eAfrika. Mabekhuluma ngeangle size sibone lapha na ku science noma ku natural science lapha eprimary uma bekhuluma ngani nge photosynthesis ku science. Nathi sifundile science. Ya, mabekhuluma nge photosynthesis bathatha isihlahla basifake esigubhini esincane basike isigubhu la bafaka umhlabathi bafake isihlahla la bese besifake ecarbotin basike ngapha. Isihlahla basike imbobo ngapha esithwe ilanga basike imbobo ngapha ezoqhama elangeni. Isihlahla siyophuma sishone elangeni ngoba sifunwani? Sifuna ukuphila ukuthi leli ilanga liqhamuke kuphi? Kuyiendli. Baze bathi abafowethu uyakhumbula ku photosynthesis uma kubekwe isitini okutshengisa ukuthi ilanga liwukukhanya liyimpilo. Uma kubekwe isitini emhlabathini ushintsha ngisho umbala etshanini mawusususa. Uthola umbala unjani? Ushintshile ngoba ilanga lifinyeleli ngomsoco walo kuphi?
babesho yona ke ingilosi vele elangeni ukukhanya kwelanga, umsoco nokukhanya kwelanga. Hayi lo engele nikushoyo nini, lo angel, ama-angels, we maye nisele nini, ngishilo wanisohleka la, noma ningangithuka kunankinga, kodwa ngiyanitshela mina, ngitshela iqiniso, ziningi lezinto, ufana ngisho location, okusho ukuthi sivalelekile, siboshelwe ndawonye, ulokhi. Nina nitshela ukuthi usho ulocation wendawo noma wesizinda saleyo ndawo. Siboshiwe, sihlanganisiwe, sihlangahlangene. Imimoya ifinyeleli kithi. Ziningi maningi lamagama man, maningi kakhulu. Maningi. Ngisazowachaza, ngiqhubeke nawo. Nabo yebo, uyebo ka-obey. Baphendulelo yebo bawuphendula bawuthi. Bawenza u-obey ukuthi wena thobela. Kanti bayitshela ukuthi ukuvuma kwakho kusho ukuthi uyabavumela noma uyabathobela. Mawuthi yebo. Manje maningi lamagama, maningi kakhulu. Ngakuthintela wona mina, maningi kakhulu. Abo-masters, abo-degree, maningi. Ufile mawucanga ukuthi wena uphakeme kakhulu ngoba ufundile, lo yana angafundile uyaphasa futhi umlungu mawuke waqala nje waphasa ugrade 12, uqala nje kwa-grade 7 ukuthiwa uyaphasa ulokhuzana ugrade 7 asho umlungu. Mayiqala nje ingane iphuma ina 2 iya kuphi elokuzaneni crash ingane iphuma nje ye-crash, ufika nje abelungu bayajabula bathi hey waqala ukugqilazeka manje kwale ngane. Hayi yaqala lento yagqilaza manje. Waqala ukufa komqondo wale ngane, waqala ukushabalala kwalokhu kuhluma okuhle obekuhluma kule ngane. Uyofika kwa-grade 7 oku-standard 5, mawufika laphana bathi ya hayi ngiyaphuma kwa-grade 7 mina sengiyongena e-high school. we maye uyongena e-high school, uyasho umlungu ukuthi ayingaphasa, zaqala isigqila sami sakhona. Ziningi maningi lamagama, baze bawathathe bakhulume ngamakhosi aphezulu bathi siya kuma-high kings. maye ayithina mina ngisathi ma-high kings bakhuluma ngamakhosi aphezulu. Buka lento ukujula kwayo ukuthi zonke lezi zinto baphendula lokho okushiwo yithi ukuthi sinamakhosi aphezulu. Njengoba sinamakhosi aphezulu, bona bathi baya kuma-high kings ey'ntabeni ey'phakeme, amakhosi aphezulu wamukelaphi? Kuma-high mountains, izintaba eziphakeme wenkosi yami. Ingakho-ke ubabona bekhuphuka iy'ntaba kanzima bathi baya kuma-high kings. Sikuma-high kings, baya kuma-high kings abelungu. Bathatha lamakhosi esiwemukela masisentabeni siyokwenza imihlabelo, sikhuphukela kuphi? Phezulu. Sikhuphukela phi? uNkulunkulu. Siyomukela umoya, siyokwehlela umoya ongcwele, ngoba siyawazi thina umoya ongcwele ukuthi yini. Basuka beyitshela ukuthi bayoconnecta ngoba beya kuma-high king, bageza umqondo ngoba begijima nje behamba ey'ndaweni engathi ziyelo, bageza umqondo, bahamba phakathi kwey'hlahla, phakathi kotshani, phakathi kwamakhambi, bageza umqondo ngoba amakhosi aphezulu ehla ngehlungamoya. Ihlungamoya lihlungwa ngey'hlahla, basuke behlunga imiqondo yabo. Uma beyaphi umakhosi aphezulu, uma ukhuphukele ey'ntabeni, mawufika lapha phezulu ey'ntabeni uthola ipeace noma uthola ukukhululeka, uthola lolu xolo kuphi ngaphakathi kuwe. Ngisho ngathi ubunezinto bakhuphukele emakhosini aphezulu. Amakhosi aphezulu anokuthula, ezintabeni kunokuthula, kuheleza umoya omnandi. Kuphi? Ezintabeni. Siya kuma-high kings, bakhuphuka bathi hey nathi sithi igama leli lithi ama-high kings. High kings kusho ukuthini lokho ukuthi high kings? Kusho ukuthini?
Usho ukuthini? Ngoba nazi nina niwazi amakhosi aphezulu. Angithi nifundile nini? Niwathatha apha amakhosi aphezulu ngoba niwazi nini amakhosi aphezulu. Kusho ukuthini lokho ukuthi High Kings? Ungangichazela nje. La comment section ubongichazela. Ngibona ukuthi uyazi ukuthi lama High Kings asho ukuthini. Lesi silungu senu lesi nisiphethe nina. Sophuma siphela sosiqeda ngempande nya. Ngiyamtshela. Soqeda nje ngempande nyathu. Ngiyakutshela impela. Hayi siyabonga abantwana bethoka. Hayi nibukele lapha ku Solomon TV. Niqhubeke nje subscribe. Ya, soqeda nyanga empande. Amen. Amen. Siyabonga kakhulu, siyabonga isihloko sanamhlanje esivele ne-angle different, ne-angle ehlukile. Yebo. Mkhulu, ngiyacabanga ukuthi mkhulu uyatholakala eGoli. Ngicela utshele abantu ukuthi utholakala kuphi eGoli. Utshele abantu ukuthi utholakala kuphi eThekwini. Sikhumbuze abantu futhi ukuthi unendlela entsha yokusebenza lapho mkhulu kulabo abazofuna ukubona eGoli. Kukhona inamba yesisi esizoyifaka la ozobasiza ukuthi bathole ama-appointment kwenzela ukuthi bangaphoxeki mhlambe mabeza la bothema bafike bathole ukuthi uhambile emanzini. Kuzoba namalanga abazokwazi ukuthi usemanzini, amalanga ukuthi bakubone nikhulumisane noma indlela ozobasiza ngayo. Babefonela leyo namba leyo bazi ukuthi bazokwazi ukuthi abasegoli ababhale kahle abasegoli sikhuluma nalabo bafuna ukubona eGoli wenze ukuthi bangaphoxeki mkhulu noma ngesikhathi bafonela thola ukuthi abakutholi efonini. Siyabonga ke mkhulu, ngizocela uvalelise isikhathi sesishiye kakhulu. Education. Siyabonga abantwana bethoka. Nibambe kanjani? Kusile sompaka kwasa ngalele kusile sompaka kusile sompaka kwasa ngalele